Siyabingelela, siyabingelela. Makube kuhle, makube mhlophe, makukhanye kwezihlabathi zolwandle. Zona izihlahla ke lezi iqalile. Iqalile ke into esiyizele emhlabeni. Omunye ubhuti ungikhombisa lesa sihlahla lesi sinameva. Kodwa angizochaza izinto eziningi. Ameva aso kunento ayenzayo kumuntu osuke ehlushwa kakhulu izitha. Kuningi ke, kuningi, kuningi, kuningi. Sizonisherela kona, sonikhombisa, sizophila. Laba abahlushwa kakhulu, athi umuntu ngihlushwa izinso, ngizowugaya lo muthi, ngizowugaya, ngifuna siphileni. Nangi omunye lapha umuthi wokugeza uma kuwukuthi walala nomuntu wafelwa indoda, noma nawe kuwukuthi mhlawumbe walala nomuntu wakhipha isisu. So kuningi, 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 sizophila, sizophila noma kanjani. Bye.